Uselandiwe umuntu njengoba nje ade kusuka emakhazeni ezophinda futhi adlule nalapho behlala khona up until kuze kufike ekhaya. Uma ukuthi ulimale ngengozi, ngithi mhlawumbe ulimale ku-freeway, akaseze ungena ngale ekhaya uma ngabe efika. Ngoba abantu bamanje sebeyangena vele emakhaya. Sekuzobulawa imbuzi ngaphandle, bekwe ngaphandle. Kushiwo njalo kuthiwa sisakuhlanza sisakugeza la ngaphandle. Ungangeni nengozi ekhaya. Sisageza la manxeba la ulimele khona la ophe khona. Kufuneka kukhulume lo muntu wehlahla. Agezwe ngaphandle bese kuyima engene lo mbuzi ngala ingene ekhaya abantu bekhumbule kahle. Bengasiyona ukuvala umkhokha, beyokuvala amanxeba ukuthi ubegwaziwe, ivala uma ukuthi ubedutshuliwe, ivala uma ukuthi ubeshile, ivala imgeza lokho kusha before angene ekhaya. So ke akusikhona ukuvala umkhokha yokugeza lo muntu ukuthi angene ekhaya ngoba useyolinye into mengena nomlilo kuyinkinga ngoba esengena ekhaya mezongena nomlilo. Kuyinkinga mangabe ezongena ekhaya engagezwanga ngamanxeba ekubeni enamanxeba lawo kopha. Kubulawa imbuzi ke. Isiyamgeza lawo manxeba, isiyagqitshwa ngaphandle abanye bayishisa, usiyangena ekhaya. Sekuze kusuke ngakusasa ke esephinda kuthathwa ihlahla futhi naye sekushiwo kuthiwa ke siyahamba ke manje sesiyendlini yakhe yokugcina kuphunywe naye ahamba yobekwa bese kuthathwa ihlahla libuyiselwe ngaphakathi ngoba ihlahla sisala lapha nabanye bagqiba nje cha kumele libuye lize ekhaya. Bese ke kuyazilwa lento engasenziwa. Uma kushona nje umzali lezo kufuneka ugundwe ikhanda wonke umuntu. Sazokhuluma le part yokugunda ukuthi isho ukuthini lezi zinto zokugunda kahle ibaleke kanganani uma ngabe kushoniwe. Kuyafana nokuqoma kwentombi imikhipha iduku iqomile lo ntombi iyaligunda ikhanda intombi libe mhlophe eqwa nalamalalo nakulelo khama kushoniwe kushone lo mzali kuyagundwa akususwa unwele kugundwa zonke le ntombi kushathi ibinhle kanjani shaya imbungculo insizwa shaya imbungculo. Ngoba anikaze nishonele umzali akaze iwinsika kulomuzi kuyaqala kufuneka impilo yenu ke nigunda inwele kuqale kabusha konke ngaloba senikwesinye isigaba eningasazi bese kuyazilwa uma ukuthi bese khona umakoti la mhlawumbe ethi nje bekushone umyeni wakhe uzogqoka ilokuzana inzilo yena ezohamba neziduku nento yakhona la emahlombe. Bese bonke abanye abakhona ekhaya bagqoka igqebhezana noma uthiwa ukholwa noma uthiwa ukholiwe wonke umuntu ogqoka igqebhezana and anihambeli imicimbi niphethe induku maningi abafana mangabe lezi zinto mhlawumbe sinemaqhiza niqomile konzakile iphathwa amaqhiza lawa amancane lezi ezincane eyisuke ziyiphatha mangabe iqhiza lapha aniphathi yonke lonto aniwafaka amathini maningi amaqhiza lamathini afakwa la cha uma uthi nje kuyaphoqa mhlawumbe umcimbi oyihlobo nani aniphathi induku ngoba nina nisemanzini amnyama nisazilile kuyoze kukhunyulwa inzilo. Uma ukuthi umakoti bekushona umyeni wakhe nina nizoyikhumula inzilo ngoba nezingane emva kwezinyanganyana. Umakoti kuyophela unyaka kuyohamba impela kuyohlanganisela impela cishe unyaka kuze kuyimayene ekukhumula inzilo yomyeni wakhe ngoba yena unkosikazi umyeni wakhe loshonile. Nina ingane noma nina mndeni nizogqoka ngegqebhezana kudlule lezo nyanga bese niyayibulala imbuzi kukhunyulwa futhi inzilo. Ayike into ethwele kanzima njengembuzi. Inhlambuluko izona ezenziwa abazali bethu ukulumbana kwemizi ukwenzani kudinga imbuzi ekugcineni. Asikho isilwane ethwele kanzima njengembuzi. Kuyagundwa mase kudlule lo process. Uma qedwa lapha kuzilwe. Ekade laba abantu akade belokhuzile bala ekhaya akade begunda bathela amanzi esangweni ngomlotha bangena ngaphakathi kumele kwenziwe itiye ekudliwe ngoba kade ethelwa namanzi lapha ngesangweni ngoba kudlula kwesinye isigaba ekade sinzima. So wonke umndeni owakuleso sibongo leyo family yonke idinga ukuthi ithela amanzi. Ingakho kuthiwa kufunakala ingane ezothela amanzi esangweni. Kubalekile kakhulu ukuthela amanzi. Uma ungawathela ngasala wedwa mhla kudliwa kunomcimbi sekubuswa uyodlidla kubo wena yoba nenkinga ngoba udle nabantu abahlambulukile bona abahlambe esangweni benza usiko lokuthi ade kushoniwe. So
bangena ngaphakathi bahlambuluka bangena ba right kade behlamba ngomlotha lapha. Ingakho nje ngingabamba live ngakhuluma ngendaba yokuthi umuzi ongenalo ikhishi elibaswayo umuzi onjani lo. Ngoba umlotha 1 ubalekile, umule 2 ubalekile uyimpilo. Ngelanga sazo sikuchaza ngegaba zakhona. Uma ungabe kuleli page ubusisiwe ngempela ngoba ke kufuneka ubeke indlebe ulalela. Leli page alimdingi umuntu ongakwazi ulalela. Uma ungafuna ukulalela noma ungakuthandi, udlule noma ublock kuze ungaphindi ulibone. Kusala abantu abafunwani ukulalela, abantu abanenhlahla. Uma unenhlahla uyahlala leli page. Kodwa umuntu okubangaza idalo into yakhe iphambene, uvela uphendula into ongayizwa futhi ungafuni ukuthi ulalele ividiyo iziyophela. Uma ngabe nje umuntu esefikile ekhaya and eselandiwe nala namhlanje sibona ingozi ingaka freeway. Abanye abantu ukuthi abakhola esintwini asibaphoqa. Kushona umuntu bemthatha behamba omncwaba aphoqa umuntu abulala abanye abantu ku freeway. Kuthiwa lapha selokwakhe inqika ibhasi yenza into ukuthi noma inqika itekisi baningi abantu abahleze beshona khona. Yingoba kunabantu abangalandwanga benziwa yilabantu abathi bona bangcwele. Akurong ukukholwa. Uma ungaphansi kwaJesu awukho wrong ukukholwa. Uma ungaphansi kwaNazaretha awukho wrong ukukholwa. Ungakufaka ekhaya. Kunempilo yasekhaya, kunempilo yasenkolweni. Yilokho ukukholwa ukho wrong. Namhlanje ngangibona nami ngumKristu ongasuka umphansi ngithanda ngize ngiyobuya le ngisho shapara. Kodwa makusekhaya la sobe sikhuluma ilanguage yasekhaya. Ayikho futhi ngindlela umuzi wabamkhulu wana. Angikwazi mina ukuthi sengikhwele ngingaka bese ngithi mina ku wrong lento ayenzwa womkhulu. Ngubani mina ngoba impepho sikhule ngayo emakhaya. Ngiyini mina ngunamba banje kwakhona ethongeni ngize ngibe nento engawubezobekwa yimina ngingane. So ke lento yokuthi uma ngabe kushoniwe abantu bengazili bengagundi umkhuba. Lento yokuthi kuthatha imbuzi eyodwa kube yiyona abathi bebevala ngawo umkhokha sazobuya isibhamu sazobuya ingozi. Siyeza le yokuthi umuntu othe ubephethe ushukela wayeseba nenkinga wanqunya umlenze ukuthi lo muntu before ayolfihlwa kufuneka aqhunywe lo mlenze. Umuntu enhlahla hlala leli page utshela umngane wakho natshela abanye ukuthi kunomfana othi inkosi yembono akazile ngokuzolawula uzonicebisa uma unenhlahla uzozwa. Ingakho eminye imizi ngisingabatshentayi akho umzuzu ozoshisa impepho ekamereni yakhana uround nangampela abanye abantu abanenhlahla abangilalela bakho round basusa idalo ekamereni bayifaka lezo zinto leyo. Umuntu asende lapha kwaThapha omunye eThapha uthi sengiyakhe ilindlu omunye athi hayi kade ngile kusiza njengamanje ngizoyibeka ngishaya ihlombe ngijabule. Sifuna impilo enjalo yaphambili kwakhiwa imizo babamkhulu kucetshiswana ukuthi kuphunyela kanjani empilweni. Impilo zethu isithe siyeke umoya nemthakathi nenzondo nokubulalana abantu abamnyama inkulu into eniyenza empilweni zakule mndeni enibulalayo ingane zabantu. Sike sabona ngoba bomsweli laphana ayiyehle indaba yokubulalana akube nendlela ukuthi kukhulunywe isimo uma ngabe ukuthi kunzima kangakanani ibizo lamakhosi ibizelwe induna indaba ingazi kube ukuthi indaba igcina sekufika ngoba ngalenkathi ubulala leyo ngane awuyazi into oyidala emndenini wakubo awubazi ubupha obulethe emndenini wakubo. Siyokhuluma ngelinye ilanga ngokubaleka kokugunda kwenwele ukuthi uma ugunda wayinwele kwakumele uhambe nazo ungayishiyi. Inwele amandla umuntu aseyinweleni. Inhlahla yomuntu iseyinweleni. Ingakho namhlanje kwathenda ivideo ethi kunomunye umuntu obelanda abantu besifazane babe sendaweni zabo ahambe ethatha lapha ema toilet ahamba gijime ayobeka lezi abantu abafuna ukuphumela ngenkani. Yabo asebenzisa amandla abo. Namhlanje sinabantu abavuma ukuphiwa imali sinom kanjani. Hayi uqhamuka ubani wasipha imali uhlale itume awuyazi leyo mali. Ukuthi ngobe nipha nje yini ebeyithwebula kunina. Sisazokhuluma umuntu enhlahla kuleli page. Hayi mfowethu uyophuma uyilento le esifisa ukuthi wonke umuntu abe yona. Kodwa umuntu nebhadi uzoba nebhadi ngoba abanye benebhadi nje. Bafowethu uma kushoniwe akuzilwe, akugundwe, akuhlonishwe. Awukwazi kade kufika umpilo namhlanje kushoniwe entombini yakho, endodeni yakho. Ingakho namhlanje kukhona abantu abenza into ewrong kuthiwa wadlula. Wenza into ongafanele, kwakufanele ulinde, kushoniwe ekhaya uyohlangana nentombi, kushoniwe ekhaya uphizwe wena uhlangana nabangani bakho nidubula ibhamu nayiqhumisa. Ubona into esenza into ongasafanele, ngisho isidingo singekho, kuthiwa uhlale eqhumisa ibhamu yasithanda, wedlule wasiqhumisa kungafanele. Kwafanele azila linde. Kuze kufike lo viki le weekend khwanje kuyofihlwa bese kuyimake usengakhona uyiphatha into yakho nakhona ayiphathe sakuyihlonipha. Hayi lo mswenkweni wenza umswenko ngebhamu bese ziyanibulelisa kusasa sinifaka egodini ngoba ningi abafowethu abahambile ngebhamu. Ibhamu ansazi sokwenzana abantu abamnyama
u100 abantu abawu100 uma ungababeka la ubabuza izizathu seyibhamu bawu5 abangakuceleza izathi iningi bothi angikadile. Yabona nje awungikade ukaye ukuthi ngalenkathi ekhula ezofika ku40 ubegade ubani njengoba senesibhamu kusasa uzothi unqunyiwe bathatha isibhamu bebefuna sona lesi sibhamu manje senza igugu yena eshutha ngase siveza. Ngiyabonga ngani zakwethu anginilawuli ngiyabonga ngethuba.